Izwi. Mina kakhulu ngoba angisathembi phansi basaba ngoba nami nje ngimdala ngingaka ngiyabasaba, ngibasaba kakhulu ngoba angisamethembi ukuthi uzongozothi uma edibana nami angibone ngiwumuntu noma yena kuzovuka lobulwana bakhe kade vele yibo. Angiphephanga nje kahle kahle, nasemphakathini akekho ophephile ngoba sonke sesiyabasaba manje ukuthi bayingane zethu, kodwa siyabasaba. Mhlawumbe maye. Kuningi baba, mina nje ngoba nginazo lezi ngane kakhulukazi ezisele novalo nazo ngoba namanzi esiwakhayo la ade ukuqhela kancane manje, noma emfuleni sekwenza ufuna wenze sho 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 ngempela ukuthi uyamfonela uyamthola, uma ungamthola uvalo luyaqala futhi luyabuya, ubuya leya nto ukuthi hhayi naye sebaphinde bathatha futhi. Manje kuba nzima-ke ukuthi namanzi awekho ngoba kahle kahle basi bangithembisa kahle kahle amanzi, kodwa yiwo la ngingawaboni, angikaze ngiwabone. Bangithembisa izinto ey'ningi, bathi bazobiya bazongigolela amanzi, naleli thuna leli alikho right, kwaleli lisephela ndaba kunzima ukungena kulo, akungeneki nje kalula ngoba ugcina sowufuna isikhiya wawusitholi, basikhombela basikhombela, ugcine sowuyayeka udangala uphela amandla ngoba phela uma ufuna ukuyoklina kuyaphoqa ukuthi kulela tshe lela ngiyoklina, kodwa angikhoni ukuyoklina kulo ngoba nginaso isikhiya sokuvula ngingene ngikline. Ngigcina sengiyeka noma kuhlumile, kodwa kungekhona ukuthi kuyisifiso sami ukuthi landa ayihlume ngokuthi indawo ukuthi ngingene angiyitholi. Sengikhulume kaningi, ngagcina ngayiyeka nje, ngagcina sengiyithulile. Uma sizabe ukubheka iy'ngane zakho esimeni esikhumbalini emhlophe zingaki nokuthi zona zithini?